umoya ophilisayo. Inyama ayisizi lutho. Inyama ayisizi lutho. Amazwi engiwakhulume kini. Namazwi esiwakhulumayo namanje akhulunywa uJesu awaguquke. Angumoya. Ibona wafunayo afuna ukuphilisa lo muntu ongaphakathi ofile ocindezelwe uSathane namadimoni. Angukuphila. Inamazwi kaza kukhulula esonweni aza kukhulula. Kuyona yonke imoya kaSathane. Uma wamukela uJesu wamukela iqiniso lakhe. Abantu abamukela uJesu ngoba naku kuvele kuthiwa nje uyasindiswa ngoba kuthiwa phambi izandla. Kepha abafuna ukuguqula indlela zabo, abafuna ukuguqula indlela abaphila ngayo. Baphilela uJesu. Bafuna ukuza kuJesu benjalo bahlale benjalo. Bafuna ukuhlala ekufebeni. Bafuna ukuqhubeka babhembe. Bafuna ukuqhubeka bafake iziphandla. Bafuna ukuqhubeka basebenzise iziwasho. Eba bethi ke bakholwa uJesu basindisiwe. Mawusindisiwe lithi iBhayibheli umoya ophilisayo. Abakhuleka uNkulunkulu bakhuleka ngomoya nangeqiniso. Abamkhonzayo bamkhonza ngomoya nangeqiniso.